Xa uyigcokama Elisha ngokuhlaza noma-ke ngokudicilela phansi isithunzi sikaGatsheni, sawubona kuphi nakuphi lapho ufinye khona lo mbuso njengamanje ukubingelela yini mathanda Gqosi intombi zomqamela amehla kabanye baqimela imali thubuwazi. Mngane wethu kungabe usuku lakho lokuqala ulanca uthenze kulungele upress subscribe button, share and comment. Ukhuluma konke uma subscribe ayikimala kamba so senze ube wena oqala uthola notification mase kufaka le video phambili sikutshela ukuthi le ekhaya wamukeleke ukwedlula. Thola nje indawo yakho uyihlalele ungakhohlwa ukulike ivideo. Yangenza kwethu njengoba ke igcokama Elisha lipostile lapha nalathi abafundi basongo ye-university bathi bafuna mina noPheni lo weGagas kanye noNetbank khona namhlanje, kodwa ngebhadi angizukwazi ukuba khona, bahluleke bancama ukukhokha baze bathola usomgantsha ngo-15 njengoba ke bebesho yena uGatsheni lana ukuthi ke uqashwe ngo-15,000. Abantu abaningi bayakhala bathi cha, bekukuhle mangabe uyasho ukuthi unqabile ukuyoperforma, kodwa hayi bese kuukuthi usuveza ukuthi umculo obeyile ubeqashwe ngemali. Nengenza kwethu omunye wabalandeli uphumela obala wathi cha, siyabona thina ukuthi unomona njengoba ke ingoma kaGatsheni idle lubi njengamanje, kanti yena ngaso sonke isikhathi ufuna ukuthi indaba ibe ngaye. Ngaphandle kokumoshela isikhathi mntana sekhaya, ke ngizuvo lakho mayelana nesenzo segcokama Elisha njengoba likuveze obala ukuthi cha baze bathola usomgantsha ngo-15,000. Abantu abaningi basho bathi hawu cha, ufela ukuthi ingoma yakhe ingobani yakhe itrenda owedlula le phalishi lakhe ekuyilona esekade sifunzwa ngalo. Njengamanje kubuke ngathi abantu abagiya kakhulu iwona ke ama-blue lion laphana ke kwi-comment section yalo ke igcokama Elisha. Ngaphandle mosha isikhathi kamntana sekhaya, hlangana laphana kwi-comment section. Ngiyacela futhi ngiyanxusa ngane zawethu nithi unciphisa enhlambeni sikwazi ukuthi sixhumane ngazo zonke indlela, kanti ke usemathubeni amahle namaningi futhi ukuthi uma uqhubeka ukuthi wenhlamba ungaphindi wabona amavidiyo ayiGuluva TV. Danko.